Izimo esibhekana nazo nje i-hijacking kakhulu because 2019 kwakuba ne-hijacking ye-state car nama-clinicians awu-2 and leyo moto yaphindanga yarecover. Lesi ngesinye isisebenzi sezempilo esikhala ngokuthi zihlezi libhojozi ngenxa yokwanda kwezigameko zokudunwa kwezimoto kulesigceme sakwa-K nakwa-L Mlaza. Asikwazi ukuprovide ama-services ngendlela kwi-community because futhi ekugcineni iyona i-community lesilimazayo at the end. So ukuprovide ama-services ngendlela nathi siyalimala. Nathi i-safety yethu asikwazi ukuthi size emsebenzini sikhululekile because sisabela impilo zethu. Umtholampilo wendawo ekuphileni awusakwazi ukuqhuba umsebenzi wawo wokuhlinzeka ngezempilo emphakathini ngenxa yalezi gameko. Lezi isebenzi sifuna kuqiniswa ezokuphepha ukuze ziqhubeke nomsebenzi wazo. Ukusebenza kwethu emphakathini silethe usizo kodwa sidinga ukuphepha. Asisho ukuthi ingavalwa kodwa sifisa ziqine ezokuphepha kakhulu ngendlela yokuthi kungasaqaluza isigebengu. Okhulumela inyunyana yezisebenzi zikahulumeni PSA kule mtholampilo uchaza ngesigameko esenzeka izolo. Lokho kwenzeka izolo nje ukubanjwa traumatizeka abantu bebanjwe at gunpoint emva kwalokho bephucwa imoto bathathelwa ngisho nama-cellphone abo indlela abatraumatizeke akusebenzeki nje izolo kuthatha isikhathi ukuthi bazi babe normal bakwazi ukusebenza. Undunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli uthi bazongenelela kulezi gameko ezibikiwe kanti unxusa nomphakathi ukuthi ubambisane ekulweni nobugebengu kule ndawo. Umnyango lo wa-Community Safety and Liaison uyazama ukusebenza nama-safety structures laphana laba abavolontiyayo ukulwisana nobugebengu endaweni yaseMlazi. Namo qobo nje sisenhlelweni ukuthi ngicine ngifinyelele mina mathupha ukuze siyoba nenkulumo ngxoxo noma inkulumo ngxoxo with ama-community safety structures and umphakathi. Kumanje lezi isebenzi sezincamela ukushiya izimoto zazo esibhedlela sasePrince Mshiyeni ngoba zikhala ngokungaphephi kulezi ndawo zaseMlaza.